Amahubo 114. Kwathi ukuba u-Israyeli aphume eGibithe, indlu kaJakobe kubantu bolunye ulimi, khona uJuda waba yindlu yakhe engcwele, u-Israyeli waba ngumbuso wakhe. Ulwandle lwakubona lwabaleka, iJodani labuyiselwa emuva, izintaba zatshekula njengezinqama, amagquma njengamawundlu. Unani wena lulwandle ukuba ubaleke? Nawe Jodani ukuba ubuyiselwe emuva? Nani zintaba ukuba nitshekule njengezinqama? Nani magquma eninjengamawundlu na? Thuthumela, mhlaba, ebusweni benkosi, ebusweni bukaNkulunkulu kaJakobe, yena ophendula idwala libe yichibi lamanzi, insengatsha ibe ngumthombo wamanzi.